Verse 21 wakhona bazalwane. Haleluya. Funda kanje bazalwane. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Amen. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Amen bazalwane. Haleluya. So ithi iBhayibheli bazalwane la kukhona khona ingcebo yethu nenhliziyo yethu bazalwane iyakuba njani? Iyakuba khona lapho. Amen. Meaning uma sinikela esontweni bazalwane automatically inhliziyo yethu bazalwane iba kephi? Iba khona endaweni esafe bazalwane. Haleluya. Lithi iBhayibheli ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho kona khona inundu nokugqwala. Amen. Nalapho amasele efohla khona ebe. Haleluya. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni khona inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Haleluya bazalwane. So ngizothi whenever sinikela esontweni bazalwane, alikho isele elingangena lezonto umnikelo bazalwane. Amen. Haleluya. Meaning uma inhliziyo zethu zisemnikelweni wethu automatically bazalwane uNkulunkulu uyakuthokozela lokho egameni likaJesu. Amen. Sizonikela bazalwane egameni likaJesu. uNkulunkulu asibusise sizonikela. Amen.